UGatsheni umculi kaMaskandi futhi ongomunye wabantu abenza kahle emculweni esikhathini samanje. Uthi uvuke nephupho nje elimnandi kakhulu futhi eliphinde lithusa, koda-ke nje limthusa kamnandi. Uyasazi isicefe esimnandi. UGatsheni uthi uphuphe sengathi umhla ka-30 Julayi usufikile. Njengoba sazi sonke-ke ngomhla ka-30 Julayi kunomcimbi omkhulu, iMpucuzeko, Maskandi Festival, eyenzeka nje minyaka yonke, koda-ke bisathe ukuma kancane, koda-ke ibuyile. Naye ukhona-ke laphana-ke kwiMpucuzeko. Uthi uphuphe ehlanyisa abantu ngama-hit akhe, siyawazi sonke ama-hit akhe-ke. Siyazi ukuthi-ke akashaya eceleni nomfo engomeni, uney'ngoma nje ezimnandi kakhulu. Uthi uphuphe ngempela inkundla ihlanya, bembanga abantu, esehamba kuthiwa nje Gatsheni ungahambi, buya buya, phinda phinda phinda. Siyazi umhla ka-30 ususemnyanga, futhi-ke le event lena iyeza. Ngabe iphupho likaGatsheni lizofezeka yini na, noma cha? Asithembe lizofezeka.